don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenza to TV. It's the Nedbank Cup. Kaizer Chiefs 1, Stellenbosch 2. I'm joined by my brother Kamabanu Pumagupi. Kume Bergville mangwaneni bhuti. Kume Bergville entabeni zokuhlamba. Besobukela iChiefs, abalandeli bayithanda iChiefs. Abalandeli bayithanda iChiefs, abadlala bayithanda iChiefs. Badlalela ngayi-1. Umuntu udlalela igama lakhe iFame. Ubani? Umuntu, umdlali bonke abadlali abadlalela abekho combined ababambene. Umuntu udlalela individual angazi mhlawumbe prove point. Manje abadlalela i-team ayibenefit ngalutho ngalabafana. Ayibenefit ni? Kade bepromotiwe kodwa aba improve lutho. Ushabalala angazi khona ufuna impressa mhlawumbe unentombi la esitendeni udlalela ubaby. Asitholi lutho uthi udlalela ubaby ushabalala. Akasizi ngalutho sengathi manje angazi ocoach bathatha abadlali babafaka ebaleni bazibona abadlali. Ayikho into ababatshela yona. Abacoach bathatha abadlali first 11 udefender first half uyadefend fama defender i5 attacking alutho uthola lawo moment lawo equal score ama chance watholayo. uCedric Gaze uBen Yusuf abakwazi ukutshela instruction yama player. Okay plan A ufeyilile, plan B uyafela, ukho plan B, ukho plan C, plan A nje ukuthatha abadlali bayobonela phambili. Uyaphi uSilva? uSilva umdlali, isupplier yikho. Isupplier yikho. uSilva umdlali. Supplier ngekho, umuntu angadribula 30 yabantu angeke pass. Angeke pass. UGreed umdu uVilakazi udlala ama pocket space la ama pocket pass angatholi umuntu. Akatholi umuntu ama pass aVilakazi mahle but akekho umuntu wabonayo. Stibo uyabona nganami. Abadlali Stibo abadlalela i-team bangadlaleli bona. Abadlalela i-team sikhipha imali zethu suka kude sobabuka ngisoBergville eKZN eBergville sobuka bona. Ukwinika wayezoshintsha ukwinika kule match le wenzeni? Umuntu improve performance yakhe umdlalisa ngaphandle ufaka ulokhu nje ulowu umsimango wayezofaka umsimango kule match le knockout akusiwuleague ufaka umsimango ubuya ku-injury ufaka umkhipha ukwinika uyi-defender improvile kakhulu kwi-Chiefs sebenza kuye sebenza ngaye faka yena njalo akabhedi akalimele uright kodwa umthatha umbe ebhentshini. Rodman ikhona ikhosi elwini 7,000 uSilva bakakora. Sebenzile siyabonga. Uthathe personal loan ye Nedbank nawe hamba uyithatha.